Sanibonani nginibingelele. Sayimina-ke udaka lentabamlilo. Indlela engibona ngayo. So yeah, as an observer, ngilo muntu observayo-ke. Yazi moke wathatha isikhathi waba ku-isolation, wahlala wedwa, wazithola ukuthi ubani, wafunda izinto ey'ningi ngawe ngaphandle kwe-interference yabanye abantu noma ngaphandle komthelela wabanye abantu. Ukwazi ukubona izinto ey'ningi. Mawubuyela ebantwini usukwazi ukubona izinto kade ungayinakile, usunaka izinto ey'ningi. Yabo, as much as mina ngilo muntu othandayo ukuzigada nokuyinaka, but isikhathi esiningi ngibuye ngayinaki lento ukuthi ngigade indlela engikhuluma ngayo, angigadi leyo nto. But-ke into engiyinothisayo, abantu they get offended. Abantu bafila ngathi uma ukhuluma nabo direct. But ngiya-understand ukuthi kwenziwa yini, ngoba iningi lenu nirelaxile, izinto niyayibona kodwa nenzi lutho, ningabaza amandla enu. Then bese kuqhamuka thina esingawangabaza amandla ethu, ngoba thina sifundile, impilo isifundisile ngayo yonke indlela ukuthi amandla ethu singawangabazi, sizibone ukuthi siwobani. Bese abantu baya-offendeka, and ngiya-understand-ke manje, nami sengiyabona yonke into isicacile kumina, angisathuki. And futhi mase ngibonile ukuthi uya-offendeka, ngiyazama ukukugwema-ke. Ngiyazama ukugwema ukuthi ngingaloku ngisondele eduze kwakho. But-ke into ebanzima-ke, ubumnyama, ukukhanya kuhlezi bubudonsa ubumnyama. Yabo? So yeah, if you ever come across me wafila offended, hey, sorry for you, okwakho lokho, yabo? Because ngeke mina ngingabi mina ngenxa yokuthi ngizama ukuthi ukhamfatha wena. Angisakhampathi muntu. Kahle kahle isikhathi sokukhampathwa la, abantu abasafuna ukukhampathwa, abantu abasafuna ukunakwa, bengazinakile bona, siphelile leso sikhathi. Fanele wonke umuntu azinake. Uma ungazinakile ngesikunake thina. Yabo, mina mawube nenhlanhla wabaseduze kwami, fanele uku-appreciate lokho nje. Phela mina into engakutshela yona, mawunenhlanhla nje yokuthi ube seduze kwami, appreciate lokho nje kukodwa, ngoba lokho kukodwa nje angazi ngakuchaza kanjani. But kodwa fanele ukwazi ukuthi abantu appreciate-ani labantu base ningabe nomona. Inkinga yenu nithanda ukuthi nifuna ukuba abanye abantu. Understand ukuthi labantu lezi zinto abayibona abavelanga kwenzeka umlingo, bayakusebenzela. Yonke into iyasetshenzela le emhlabeni, ayikho into yamahala. Mina-ke bethu ngi-hard worker mina. I will always work hard, and because ngibonile hard work ukuthi hard work is not about ukufukuza, but hard work is to work on yourself. Akuwona umdlalo to work on yourself. Lokhu uzabantu smart, there's no smart work when it comes to yourself. Maybe you can be smart doing izinto ezenziwa abanye abantu uzenze smart, but when it comes to yourself, working on yourself, there's no such a thing as smart. You have to work hard to be yourself, because ukusebenzela ukuba wena akuwona umdlalo. Ingakho niyimfekethe nje, because you can't take anayo lo mdlandla, anayo izinc ne-umf. Yabo, kwayisho uthisha omkhulu wami wase-high school washo wathi izinc ne-umf, ugqozi nofuqu. Niyayilekha leyo nto when it comes to ukusebenza ubunina. Lento ekuyiyona esizele emhlabeni ukuzosebenza ubuthina. Na wonke umdlandlo okwenza ezinye izinto nifuna ukubuka nenze izinto eziyi-waste kahle ezimoshayo nje. Ninayo-ke umdlandlo okwenza lezi zinto, but when it comes to work on yourself, because working on yourself akona umdlalo, it's not a child play. Fanele udecide, make a choice. Ungabuki emumva. Kunezinto ofanele uyikhathe off, kunezinto ongabusafanele uzenze, kumele izinto ongafanele lokhu uyixaka ngazo. So yeah, mina-ke uya-offendeka noma u-offendeka around me, that's your own business, it's not my business. Yabo, ngeke mina ngiyicwecwe. Yabo, I'm here. Umyalezo wami, my message is my message. If i-message yami iyaku-offenda, so step aside. Yekela abayifunayo eqonde kubona ngeke iba-offende. So yeah, let's be.
zisebenzeni bafowethu, isikhathi sokuthi nisebenze lezi. If izinto zakho it doesn't work now, izinto aziqhubeka ziphambili, impilo feel like stuck, yabo kwenzeka izinto eziningi ongayiqondi njengamanje. Kufanele wazi ukuthi it's because you owe to yourself. Uyazikweleta. Awukweleta abanye abantu, usuzikweleta wena isikhathi sokuthi ubhekane nawe ngqo. Fixing your own things, fixing your own life, fixing everything, yonke into ulungise. Understand ukuthi ubani, understand ama-element akho. Yipi element o powerful kuyona, which element ofanele uyisebenzise wena. Ngokwakho understandani wena, uzwani, what does your soul tell you? Because sonke especially uma umuntu omnyama nje unayo lento, uzalwe nayo, you are connected. I-disconnection idalwa wena oyiconnectayo, wena oyidisconnectayo. Umsebenzi wakho loyo, akuwona umsebenzi womunye umuntu ukuthi uziconnect. Ma u-off wena ufanele uzi-one. Wena mawusalele ukhona omunye umuntu ozoku-ona ngoba u-off usenkingeni. Fanele uyi-on u-off, wena umshini oyishintshayo kahle. Yabo, umshini oyishintshayo wena. Indlela odalwe ngayo. So umshini uyayireboot, uzenza yonke into. Abanye benu nebudget fanele bekhona abantu abanireboothayo. So inkinga yenu labantu abanireboothayo ke, ngoba abanye benu nifuna ukuboost. Kunabantu abaniboostayo, labantu abaniboostayo njike kube yinina futhi enenze njani, enibapush away because understand. Yabo, mina ke into yami ngiyaziyo, ngiya-activate mina. So mina ngiya-activate ukuthi activate ukuyiphi level okwakho lokho. Uma u-activatekile then usubona ukuthi uzoba nenkinga nami okwakho lo, uzosha futhi enzokutshela kona ukuthi uzosha. Kufanele wazi ukuthi mina kumina thatha lokho kufanele ukuthathe, funda lokho kufanele ukufunde, cosha lokho ucoshayo, ungabhayizi, thatha lokho ukufanele wena. Yabo, into ebalekile ukusaba kusiza umuntu ke bafethu, la isikhathi sokusaba inani. Yabo, thina sizodlulisa lo myalezo ofanele siwudlulise ngesikhathi efanele siwudlulise ngayo. Uthathe uma kumele uthathe, ma usalahlekile uzithola wena, yekho ozokuthola kahle. That's the message. Uzozithola wena, uzifuna wena, uzakha wena, uzisebenza wena, yekho omunye umuntu ozokusebenza ukuthi ube yilento ofuna ukuba yiyona. Yekani izinto eningayifuni nibhekane nezinto enizifunayo, nizoyithola into eniyifunayo. Phuma ebantwini ongabafuni, yonke nyakanyaka, awukufocus kuwena. Zithande wena, yabo, zithande wena. Mina leyo nto ngiyayiqonda nje ukuthi mina I am the first light. And into ebalekile, love thyself more than anything. Love thyself. That's the lack. Nina bafethu nilekha ukuzithanda. Yabo, into enisambe ngayo nisafuna ukwenzela ukuthi abantu banithande, nifuna ukubukeka indlela thize ebantwini, nifuna ukwamukeleka ebantwini. I waste of time leyo. Wena ufanele uzamukele, wena ufanele uzithande, wena ufanele uzenze lento ofuna ukuba yiyona. And isizini esimuvela kuyona kuvuna okutshalile, so uzoba yilokho, uzothola lokho oyikona. Ilento engilo ngiyipreacher ke mina ukuthi iba ilento ofuna ukuba yiyona. Ngoba uma ungabi lento ofuna ukuba yiyona uzoba nenkinga. Kulungile bafowethu nodade wethu, ngithi ukukhanya akwande, ingqondo zabantu ayivuleke, abantu abavuka, abantu abaphaphama, abantu abavuke. Ipi isinqoliwe vele, vukani. Into esisekusele kunini ukuthi vukani, niye kuloko nithithiza, vukani, nizimele. Wonke umuntu ufanele azimele, ngoba wonke umuntu unendima yakhe. Abanje ngoba ukhona emhlabeni uyi-piece of i-puzzle. La ukhona akekho umuntu ozoreplace wena, akekho umuntu ozodlala indima yakho. So dlalani indima zenu, ukuyibalekela indima zenu ngeke kunisize, kuzonicindezela okubuhlungu, because i-universe izokuphusha. Wonke ama-forces working with you azokuphusha, then kuzoba buhlungu kuwena. Mina ngingathi nginitshelanga ngoba nisazojeza abanye benu baningafuni ukushintsha, ukuzinaka, ngoba abanye benu nidinga ukuthi nizinake. Abanye bayibuziswe naka kanjani, ezinake kanjani, izinakekele wena, landela umlando wakini, ibheke ukuthi ezintweni ezixaka, izinto ezenzeka empilweni yakho ziqhamukaphi, zisukaphi.
thola isikhathi ube quiet ubuze imibuzo thola izimpendulo. Yenzani lento ekuthiwa inhlambuluko. Inhlambuluko abantu bayebalekela ke enze yakho inhlambuluko, sihlambuluko uwedwa. Enze self confession, uconfesse nje, uconfesse kuwena. Ubheke la ungenzanga khona kahle, uzixolele yonke into. It's like wenza ijudgment. Kahle kahle wena you are a slave and a master. You are everything, yonke into. Uyazijaja futhi uzahlulele wena uphinde futhi yonke into uyenza wena. Ungasabi aniyakwazi ukuhlulela abanye abantu, usabane ukuzehlulela wena. Ukuyijaja wena, akuyijaje wena. Ake nijathe nina ke. Abantu bayakujaja, abantu abakufuni, were wena uyayifuna yini? Bazokufuna kanjani abantu ungayifuni? Abantu mina zithandeni. Yilo kenzo ngitshela wona nje ukuthi isizini esikuyona ukuthi nizithande. Nikade nezinto enidlayo ke. Lento kahle kahle amakhambi ukudla kwamakhambi. Angisiyabona manje yasebenzisa izipayisi amakhambi. Izipayisi amakhambi. Okusho ukuthi into oyidlayo iyona ezokulapha. Uzokhala ukuthi uphethwe into ethile, bheka into oyidlayo. Wena yonke into yenziwa uwena. Into oyifaka emlomeni wakho wena oyifakayo. Nento oyikhiphayo, oyikhulumayo, zonke lento zikhanda wena. So bheka indlela ozikhanda ngayo ngoba wena ozikhandayo. Akekho omunye umuntu responsible for ukuthi ukhandeke, uwena ozikhandayo. Peace and love. Ukhanya makwande. Abavuka abantu abavuke.